shanga sinodaba ngayo ngitshele wena usawo kanti ingane yami lapho engibhekile yona le ngisho angithi umbe ngathi awuzwe ingane yathi baba ha kunje ngabona ngathi wena shebo buyele ube mtoti usawuthi lo ubuyele endaweni yakho manje ngaphendula ishebo sami ngaqala ngaye ngathi ake uzwe wathi baba wenzeni noma engenzani uyazi God can change izinto ezikho zishintshe mina ngiyazi mina ngizwe ngamasalamusi ngiyamazi uNkulunkulu efake imali ebhenke engatraceki engena number engena account engena reference umuthi yebhenke kuthiwa asiyazi ivela. I know that God I have kept the records. Awubulawa wena wenziwe reference yakho wenziwe reference sasa kodwa hamba uyobuza lapha ya ukuthi kwenzakalani bese beza kuwe uthi awunisana leyo meko. I've been there. I've tested it. I know that pain. Akazenzile kuyo overnight. Ngaba kuyiminyaka ubuza Abraham. Umbuza Abraham, umbuza la. Abraham uyazikhuluma ngani? Thoko lo wisizwe waze wafana nje engayibona. Kwathi ngazele ngothona ke Abraham ngalesikhathi ngonyaka ozayo. Usali uyobe sinomntwana ayekhuleka. Usala wahleka ngoba nawe uyabothi too old. Kanjani manje? And this is he who was dead. Hamba ufunda ama-Hebrew. Athi pastor say ama-Hebrew abasho ukuthi wathole ubenja. By faith. She received strength. Ingane yakho strength not kwi-womb because there was no womb. What a common island. Unezinto ozoyireceive without any womb in your life. Sekukhulumela ke ngalomali. Hayi. Yabona ke baba bengidlale phansi ke manje. Uzofumana izinto bethabantu ngoba ufundanga ngoba ubunga applyanga. Ngoba ubunga isana lutho. Dewa ayikho imizamo yenzile for you to receive this by faith. Sarah got strength to receive, to be pregnant. That whenever I sing Susan prophecy, I don't just sing any song. I am fully the I sing because something is in me. I said, oh, she told you will receive strength. You will receive strength. You will receive strength. Bafika nengane ina 3 years manje iphuma bombe manje endlebeni eyodwa uma ngiyabuza ngayo HIV positive. They came to our prayer lane ngithi babezela khona kanti bona bazobanje ngoba immediately kumele ivezo Jesu ingavezi mina kodwa ivezo Jesu. So they came nengane sikhola nje emzini womuntu single. Then I prayed for it and I think nearly one but I very made your check on told it was a corner on Thursday. This year, I know last year, this year. Baba Nenga is 3 years of boys. Ultima go wild.
the Sunday before the last one. Uthi mfundisi bathi esibhedlela lento bephethe ingane okuthiwa i-HIV is normal. Is right. Kwenzakaleni. Then the woman told them about Jesus. Kanti kunenkinga yobomvu ingane ikhula nokuvuza kwendlebe. Cabanga ke ubomvu yini ngathi abakhiphele into abayifakile. I placed my hand. Uyamcabanga uJesu ephatha uqobo lomuntu. I placed my hand. Isho indlebe evuzayo. I placed my hand. Ngasho nandlebe ngokuphinde ke uvuze as from today. Ngoba ngifuna nanje. Isifo inkonzo njengazo ikhululekile. No more sickness in the blood. No more peace. Because of the power of God. You will receive strength. Sengiyathanda. Angazi why ibhaleka kanje bengafuni ukuyibhala kanje. Befuna ukuthi humble the God. But ngizwe lokhu emphasize wakaki ukuthi someone here not even qualified. Not even know or recorded. Yes. Abangaka. Yerekhodi le uyobhala ngayo ukuthi mina ngiyamazi uNkulunkulu. Hayi manje usufunda uhana ethitha inhlengelo kusho wena. You will be uhana of this time. Uma kude njalo angazi okay it's fine. Uthi mina ngiyamazi I have seen him in my life. Bengekho qualified. Bengafunda. Nesingizama not even polished. Bengibhekela nje. But I got strength from the Lord.